Siyabonga kakhulu asihlanganeni kusasa ngo-7 ntambama sizobe si-announcer zobe kumnandi kakhulu vele-ke ngoba thina singamawina bazoqale badlale bodwa sothola owinile-ke ukuthi siwine amaphenalti noma siwine egemini okusalayo nakhona igoli lakho labaleli lapha-ke ngibiziwe e-FNB ngibizwe i-Department of Art and Culture nehhovisi lika-Deputy President. Ngitsheliwe ukuthi namhlanje kulontshwa i-vaccination campaign la khona ugqugquzela khona bonke abantu ukuthi abayojovela ukhuvethe. Uma ngihamba-ke ngiphuma ngingena ngiye ngibona abantu bekhuluma bethi bona hayi kungani emazweni angaphandle iy'tedium seyigcwala abantu abasafaki ngisho amamaski bese ngiphendula mina ngithi ngoba bona bavaccinatile thina asikavaccinate. Ngiyacela-ke kakhulu ngiyabonga kakhulu futhi namaciko akhona la nabo bonke abantu abathe bazoba ingxenye yalolu hambo oluhle kakhulu olunxusa abantu ukuthi abaphephe ngokuvaccinate. Lana khona amanye ama-artist ezinye iy'nhlobo mina njengoba ngila ngizorepresent uMaskadi ngoba kuyaziwa phela ukuthi uMaskadi uma wacabanga uMaskadi vele akekho omunye umuntu ongamcabanga ngaphandle kwami uma ngabe ukhuluma ngoMaskadi. Ngabona-ke uzakwethu lapha uTira uMakoya postile lapho ukuthi kwi-Fact and Rock no vaccination card no entry. Ngangithi nami ngizomlandela-ke njengoba phela ngagcwalisa imabhida lapha ngoMaskadi. Ngangithi ngizomlandela ngisho nami ukuthi cha njengoba sesizoze egoli sizokhuleka kuwena baba uMakhura sizogcwalisa i-Orlando masuka lapho siyafisa futhi isigcwalisile ne-FNB. Ngangithi ngizosho ukuthi cha nami kuyigcwalisa no vaccination card no entry ngathi yo hayi angisezi. Uma ngingena e-FNB ngivukelwa imuzwa ukuthi hey madoda lasibulala le COVID ngoba uma ngifika la ngicabanga isikhathi senza igcwalisa imabhida manje masibone empty kanje sesiyasho ukuthi kodwa ke nawo angathi amathemba aseyukela ngoba naku kuzokhulunywa ngokuthi abantu abavaccinate abantu sebezobuyela e-stadium so ke umuzwa ukhona ukuthi kubhlungu kodwa ke ithemba selikhona. Siyabonga kakhulu yazi yayinhle into eqaliwe siyacela ke bahlonishwa bethu ukuthi njengoba sikhona singamaciko uma ngabe senihamba bahlonishwa ningasikhohlwa nihambe nathi nje nathi ngoba sesishaya ukuvukayo manje ayikho imicimbi yakukhona ukuthi manje maqhamuka ukuthi kanje nathi siyakwazi ukuthi sibeke iphalishi etafuleni. Siyabonga kakhulu. An artist can sing their heart out if it's your composition. 13 million. Airplay 14 million vaccine doses. Right. To more than 10 million South Africans. It's a step in the right direction. More than 60. One of the things I was telling Khuzani one time, I want to know what you perform if we so desire, wherever you went, tell Samro, send an email. Samro, bengise showing njena ngifika ngaphefuma nazinga. Unomcebo la sihlangana naye siyayikhulumela nje no Dr. Sithole la uyasixoxela ngendaba yokuthi uSamro kanti uSamro uyakwazi ukuthi uhole ngokuperforma nje noma ukuthi uyoperforma kuphi usubmit ama-form usho ukuthi kade ngiperforma esiphaza shop sikabani submit ama-forms uyahola ngalokho bengakwazi mina kodwa sengiyakwazi manje ngenxa yale ngxoxo enginawo la nonomcebo kanye nobaba uDr. Sithole. Angithi any place like the stadium is licensed, right?
Restaurants are licensed, clubs are licensed. So they are charged a blanket license every year. So what happens that when Samro gets that money, he really distributes across So but when if you start saying it, so they have to off this portion. Uyabona mangakuthiwa sikhulume ngama-right ama-artist ave ayibalulekile ngoba esikhathini esiningi uma ngake sibuke imilando ikakhulukazi-ke uma ngizogxila kule genre yethu yomaskandi baningi abantu akade bedumile baziwa kodwa okuthe uma sesithole izindaba egcineni wathola ukuthi iy'mali zabo azikho ngobani amalungelo abo kade bengawazi noma amalungelo abo kade ecindezelwe so kubalulekile ukuthi uma umculi uwazi wonke amalungelo akho ukuze into nento oyisebenzele uzophinda uzuze kuyona. Le ngoma igqugquzela kakhulu ukuthi kubantu abasemshadweni bengalinge bephathana njengabantu abasejele. Uma usemshadweni usendaweni yenjabulo, injabulo yokugcina leyo ayikho enye edlula leyo. Naso. Usinge nje volume. Hayi. Socela size nje ngaphambili ngapha abahlonishwa. Sicela size ngaphambili ngapha abahlonishwa. Yobe ngayibophi mangophi izinto lomshado. Akulona ijele noma ngashada ngiyobe ngekejeli. U-Deputy President ngokuthi uyawuthanda umculo wami usevele wamemezela ukuthi khona umfana kaMaskandi la engimbonile akekho azoshaya into zakhe la estage. Ingakho babona sebekhida bonke ngiceliwe nje from la bengezile ngokuthi that's why kade ngibuza no DJ ukuthi uyiphethe ingoma yami is all over wonke umuntu unazi ingoma zami. Ngijabule kakhulu ngalento yenzeka namhlanje ukubona uDeputy President ekhidela ingoma yami ukubona uMinister bekhidela ingoma yami isho ukuthi la eSouth Africa hayi mfana kaMpungosi hamba mfana usuwinile. Okulandelayo Why is that tuned? Because that's how your guitar is tuned. Yeah, that's Maskadi. Abantu abaningi bayasithanda isintu. Ikakhulukazi ngisho abakozinye inhlanga. Njengamanje ke sesiphikelele Bryanston, ngiyambona umsoco lapho icuphile. Kunentokazi ehlele eduze kwakhe. Hayi. Yabona ke indaba kaMsoco. Hayi. Namhlanje ke sise-Randburg, preparation for Dubai trip. Finally, now Yeah. meet you in person. Yeah. Oh yes. Okay, so too tiny, right? Yeah. Am I right? Okay. We've booked you for a session here. Okay. The first thing we're going to do is Isilingo. Okay, and the reason for that is that we're traveling to Dubai with the show. And there's a moment in the show where we're going to hear accordion or concertina, we're going to hear it and we're not going to see anything, and we don't, because of COVID, we can't travel bodies there. So that's why we're here to record that. So Rena is here, she's the camera person that's going to shoot you, and the idea is that before Khuzani comes onto stage, we're going to have this kind of moment where it might just be your hands on the concertina or something. It's just, we need a visual, you know what I mean? Masifika lana siyamthola-ke nangu-James. uJames ku-music director wale production esoyenza phesheya. Uyena-ke manje ohlanganisa abaculi ukuthi kuzohlanganisa ama-piece nokuthi abone ukuthi uzohlanganisa kanjani. Yeah, so the idea is maybe you want to come around a little bit here. Can you try and get the shot without the mic? Of course I can, yeah. Yeah. So the idea is that you'll play here. You'll just get a visual cue from us, and then you can just play. Khuzani is in this show because he is essentially like, you know, Shoma Josie is representing, like, you know, Batonga and the
the north, and then we've got Amifaku who's coming from, is doing like the Amaxhosa thing in the Eastern Cape and stuff like that. So Khuzani is here to represent KZN on the show, Maskadi music and AmaZulu. You know what I mean? So now, when you perform into the camera, that is the feeling that we want. Is that? Hamba noThuthani engineer wami umfoka Ndlovu uphethe inkositini ke uzoyithinta bukhoma la e-studio namhlanje ngihamba noFalabo umfoka Khuzwayo okuyena ongidlalela igita. Isikhathi esiningi into ekufanele ukuthi abantu bayazi uma sisuka sesendaweni ngisuke mina sengikulungisile ngaqeda okwami sekuobserve ukuthi ihamba ngalendlela ekade sikhulume ngayo yini na abantu bangaze badideke ukuthi siyafika endaweni sengihlalele nje sekubiza ukhuzane le mina okwami sengikubheka ukuthi ngabe wenziswa lento okuyiyona nesivumelene ukuthi siyizelela. Tell me the tuning on that thing. Why is that tuned? Because that's how your guitar is tuned. So here it is. Here are your trick boxes. Yeah, that's Maskadi. Then you. Okay. Now I'm beginning to understand it. You've got this re note. Easy. So that's where you make a shot. I love it. You love it? Yeah, okay, play something more. Teach me. You know, abantu abaningi bayasithanda isintu. Ikakhulukazi ngisho abakozinye inhlanga. Uma bebona ushawa uMaskadi bafuna ukuyihalela lento. So ngiyakho lo mlungu esasondela usefuna ukubuza lapho ukuthi angiba ungitshele wenze njani ngifuna ukusala ngiyifundisa. Ngoba bayayithanda lento esiyenzayo. So kubalekile ukuthi sibe proud ngento yethu. So does Ngizwe going? Who's that? You don't know Ngizwe? No. But he said it's the president. Eh? He said he's the president, but you don't know. Oh, well, listen, I don't know his but that being said, no. There is a man called Ngizwe in KwaZulu-Natal. Oh. So he said it's our Is that what I've been reading on Twitter? Yes. Okay, sorry, I didn't connect. Yeah, the stupid guy. Yeah. Yeah. Awesome. Yeah, but no, he's definitely not going to be there. So, yeah. Awesome. Njengamanje ke sesiphikelele Bryanston eSnack Park. Hey, madam. Hey. Hey, madam. Siyaphila. Siyaphila ntokazi emhlophe. Hey. Awuthi kushaya kanje. Kodwa manje nginombuzo angazi kodwa ngizobuza bani. Ngiyambona umsoco lapho iquphile kunentokazi ehlele eduze kwakhe angazi ke noma lentokazi ufike nayo noma lentokazi naye uyithola khona la bengitshela umsoco ukuthi mina intombi yami oqala yangiqoma ekhaya kaMthelezi yamaza ngeke esaseyijeti yokugana akwafika abafana bagijima bangishaya ngeslide uyangihlebela kumsoco ukuthi hayi le melo yelo le engathi wayidopha ngapha next door ngithi mina kanjani manje uthi hayi phela nqamalala nami ngangiyifuna ukuthi next door yafika kuqala mina sengifikile manje sengiyitobozile
lana ke snack park ke ukhuba uhlelile la uthe madoda ake sihambeni siyoziphumulela sesiphushile imisebenzi athi sifuna ukuthi siyiphushe ake sihambe manje soyithathela nje okuphuzwayo kumnandi kakhulu ziyabuya lana sidlalela umculo sidlela ofele emloneni sekukhona ke namashanda pha kunendodakazi yami abayibiza ngokuthi ulwandle ezuma uyena lo muntu lena sibanga na iTV ngithi ngifuna ukubuka indaba yena ukufaka lemculweni so ke sengize ngijwayele lento ngiyayibulala nje uyohleze ngifundisa ukuthi baba ngisuka Steve yenza kanje manje manje bese sidlakanisa la angithi awuthi ngikhomba unjoko ukuthi uyigida ngoma mina ngiyiphantsula uyabona Sazike manje sakonakeleke sanonakele siyasaba ke thina ukuthi mhlawumbe phela sizoshawa kumele sibonakale kakhulu nabantu besifazane ngase shawe phela thina hey sasithathiwe umsoco awuzangapi manje nomfana befuna ukuza lapha asijoyine nje zobana manje angibona ukuthi mhlawumbe lo anganoma uzoba comfortable yini lokho ukholwa manje uzoba comfortable ngibona ya ngibuka lokho I know ngimtshelele ukuthi yangcono ngelinda mfowethu hamba kanjani ya no ngithi hey angazi wethu ngizokhuluma kahle late kodwa inhlelo zami ngifuna ukuphambana la ziyaphambana chazela kahle kodwa late zovela sibe selihlelo bavele into eqhubekayo okay into eqhubekayo abothu manje ngiyabona hey yageja lapha izinto zami zislowly khona la ishayisa khona kahle kahle inqodo manje order zokuhlela njengoba lokho sikhona ngizokutshela nje usuku kuyageja namhlanje bengafuni wena siyenze ibe light ngifuna ibe nesindwanyana manje mase ngathi ngiyiphoqa namhlanje izosuka ibe light vele funa ngithola iqhishini impela ngifuna ibe neslight ukusuthanyana nazonke ngizokuthinta kodwa maduze yaphela iviki hayi ngiyayibona yona izinqubo zamantsheni wona manje namusu ufika uhlala kodwa hayi ukuthi ngoba uhlala ukhuluma ngakho lapha hayi ukuthi akekho comfortable just nje hayi okulandelayo manje ulokhuzana umama mhlambe uma ngixoxa nje nomunye sesengalweni yomunye uthi wakishwa yini labantu mina ngathi intombi idliwa muhlwa mina futhi kahle ngathatha intombi ayithinta ukuthi umuntu athithi umuhla suke entombini intombi semzocweni manje hayi le ndoda ke ingehluleke ngihlambe ngigeze izandla mana phela indoda yazi angikholwanga yini wayikhona ngozana mana mfethu Thomas khola kubona lalela kanti nomuntu sasikhuluma ngayo ngempela nto uqinisele ngempela hawu ayikhulunyana phansi sise angazi umseyithebini ngani phela futhi into engayikhuluma ngikhola ngikhuluma no mfethu yazi njengamanje angayitshela ukuthi nje mhlambe yabo yabo into mangakayi phela ngangabona yabona yabona babengibiza ngomswenya ngisakhula uyawazi umswenya lesilwane phansi lijalo sibonakala wasesiwa lesitalo khona sedlulela lapha bayengibiza ngomswenya lashiya igama lami ngaba umsoco ngumswenya mina ngaba phansi ngihijalo eziphezulu hayi le ndoda ke ingehluleke ngihlambe ngigeze izandla uma sihlela nje ukuthi hayi
sizothi ukudibana lapha eSnake Park sithi kukhululeka njengamajida wesethi hayi uzoqhamuke bengazi-ke mina ukuthi uzoqhamuka naye ngibona nje senje memfu awusesabi ngisho nje ukuhamba naye nje public akukho engathi ngiyakusaba nganoba akukho okufihliweyo akukho okufihliweyo kuyikuthi angisiyena ke lo muntu loyo akukho nje okufihliweyo konke kwenza ngendlela right nanokuthi akukho nje lapho ngathi ngisaba khona hey sawuwanza uthini bacha lutho Ngiyathi yenza izinto eqiniso nje. Wefethu lalela phela mina ngiyathuka. Uyathuka? Ngiyathuka. Lalela. Mina la ngilindele lutho nje. Yabo, angilindele lutho nje. Ngoba yifica ukuthi angitshela ukuthi kani khona lo muntu sasikhuluma ngaye. Kunje ngokubona ke nje mfowethu. Sihlabo edlula umfakho manje. Umsoco nto usemahlabalela uthi bayazini. Makuthiwa makusothwana. Umsoco ntombi zasemahlabathini. Yeah. Umsoco ntombi zasemahlabathini. Ay manje ulokhuzana umama mhlambe uma ngixoxa nje nomunye sesengalweni yomunye yabo uthi wakhishwa yini lapha ethi vele umbuzo wona mfethu kodwa akakuphendule nje mfethu ingangeni yabona umuntu mangabe engasayizweli okanye mhlawumbe engasadluliseki lapha khona uyacabanga ukushintsha indlela yabona ngani ngoba nje nami ngayifica ukuthi mina ngafica intombi idliwa muhlwa mina futhi hlahla ngathatha intombi ayithinta ukuthi umuntu athithi umuhla suke entombini intombi semzocweni manje ngoba zithi iboza mina umshaya wentombi agabe ngakoma zoboya egabe ngendoda esizokwenkabi yazi sethini ngizwa kahle umshaya wentombi engagabe ngakoma zoboya nangamcebo egabe ngendoda esizokwenkabi abanye bezothi ayihlatshwa lenkomo ngoba idla amasimo abantu cha lo kanjalo mase ngifikile nje mase ngikhombile vele ngikhombile mase ngihlatshwa lenkomo idla amasimo abantu ungelulaka ihlabe kukunike umqondo othi hey ziyagula insizwa lapha ngaphandle ukuthi ke sazi uyibona insizwa hamba iyiphulula isisu nje kanti hey abantu ngeke wazi ukuthi uma ngabe sebevalile endlini bavala kanjani akululeki hayi mfethu yabona uyawuza uma kuthi umuntu umgesi ubebele manje umgesi ubebele okay kungothi kodwa ngibonele mfethu uyibonele ngosifwe kunjalo kunjalo hayi sinjalo ukuthi yamshintsha vele manje uphupha ngiyabona manje utakithi umuntu lapho sokukhombisa isithuphe isithuphe hayi cha isithuphe hayi yabona ke indaba kaMsoco hayi ikithi idlameza mina ngafika le mdletsheni emdletsheni beqobe inyama ngadla mina nami ufike ngadla nje ngabantu abaza ukuthi ngadla imali kunjalo ngibafisela impumelelo angifisi into enhle kangaka ngiyibone ingasekho isihlakazekile ukuthi lento yabo ngiyibone iba negxathu liyayo phambili